EFF ngithi-ke abantu abakhuluma ngey'nkalo zonke bawuseka umbhidlango we-EFF ngokuthula noxolo nokwazi umthethosisekelo nokuhlonipha bomthetho balelizwe futhi nabomthetho bangasibhozomeli ngoba asifuye wona amagwala lapha thina azona izinja zabo. Okwesibili, asikwazi ukuthi thina abathi abantu bazoprotesta bakwenze i-demonstration yokuthi asikho happy ngezinto ey'thize ezweni lakithi silithanda. Sifisa ukuthi kube noguquko. At the same time, thina bese sibulalana sodwa thina bese sidestroya iy'mpahla ezosiza thina kusasa. No, there's no violence, there is no looting, there is nothing. It's all about a demonstration of an unhappiness. Leadership of this country, economy is going down. We are all great listed in terms of economy, and okwesibili umnotho awukho kubantu abamnyama, umhlaba awukho kubantu abamnyama. You are speaking the language that we always speak on the ground. Now the voice of the EFF must be heard. Nakanjani ngithi nomsomluko bakwethu ngiyaneseka kanza kwethu. Ngiyaneseka bafowethu azophuma ngenkani amabhinqa kodwa into engifuna amabhinqa amhloniphanga kodwa le into ngoba isikwa sethu sonke lesi sisilwelayo. Kubalekile ukuthi sihloniphe kodwa senze i-demonstration. Lelo ilungelo lenu kumnyama kubongo lengaphansi komthethosisekelo. Akho mgodoyi ozosivimba, akho mgodoyi ozosho ukuthi kungenzeki ukuthi ngoba nakho wena behlule ukuphatha izwe ukuze kuzofika la kuthiwa khona kuzoba nama-shutdown. So we will always support that within the freedom of demonstration and the constitution. Yes, alikho ilungelo lomuntu ezocindezeleka. Ofunayo ke uyele emsebenzini akayele emsebenzini ngendlela yakhe nawe unelungelo lakhe ngendlela yakhe. Uyele uyibonela yini ukuthi ke uhlangana nani. Oyingane wethu ake nginibele namukele kuzonke indawo la kuzofunya khona le channel Real Msizi SATV. Ngethemba ukuthi ngikreni mfisa ukuthi izuvo lwakho nombono wakho uthi nicabanga ngalolu daba noma ke ngale clip kaNgizwe Mchunu bathi-ke the president of being a nation. Abantu abaningi babonakalisa ukumxeka uNgizwe Mchunu-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Azoliposta-ke lolu daba olulandelayo wakho nje cindezela u-subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel ehamba phambili ephethe zonke izinto trendayo. Wakho nje hlala la cindezela u-subscribe, comment, ushare uzobeke wasuzitholela-ke zinjengoba zinjalo. Hlala ngapha kwi-comment section.